sinikeze ithuba ke ichaze lensizwa izifike ngasekugcineni futhi khamba kahle yaphila ma brother njani hayi ku right hayi cool hayi ungahlala odabeni mfowethu bura yami ilana ngifike ke elabafethu laba and then sengifice lo mfethu enkantolo bengifela lo mfethu sisakhuluma indaba enombolo lo mfethu siyangitshela ukuthi awumfethu kunakhona azi kanjani angikhipha ugwayi ethi wemfethu kahlakazi ningi oba kade bekhona kade bekunika le nombolo le sinyaphikiswa apha somfethu kanje sinyabachaza futhi une scratch kanje abafisa bakanje bethi mfethu ibenza kanjani hayi mfethu bangifuna imali ngabanika imali mfethu ngafaka ivoucher mfethu ngabathengela ikantina insango ngabathengela ugwayi ikwenzakalana banginika intshayelo bathi imfanelo zakho ubani ngoba phela uma uyisebenzi fa kube khona imfanelo umuntu kuyena ongaphezulu kwakho ngamagunya nangekebhisi kuya nangishiyana kuya ngamagunya ngamaqhozi akhona shothi nakhona ukwazi ukuthi wena sengavese ngithi mina siyaqasha wena soyisebenze manje shothi abantu laba ibabe fraud ethi mina babengifunda kanjani ngoba manje bathi yazi wena kahle bebekuvula amehlo kahle eqinisini lento yakho ekhulumakho akusiyona into eziqinile kahle mngana ngoba mina ngigcwele ngapha ngicela ukuthi ngoba sesibuyela thina emuva ungawusangene kule yandla yabo shothi nami ngibe ngibheke seqala phela uqaqeka phela eqeqekile phela vele manje yabona ngithi mfethu nakhona leyandlu le sengigoqile ngoba manje abasekela ubuntu abangihlupha mfethu why singahambi lapha sohlala kwethi into ethi mfethu kuyamile sinesebenzi nontanga bakho mfethu ngibagoqile ishili leyandlu mfethu yabo inkinga manje nami ngiyalifuna lihawo lo mfethu siyangidumisa nalabo kade bengidumisa iyangisazi ke manje ubani right nalabantu labo hayi ngempela masingena phela shaft babe green singena ngaphakathi ebebiza umkhosi lo mfethu lo phethe uze imfanele ebiza umkhosi ebengihlalisa nontanga bami ufike ebhantshini lapho sengifika lapho ngisasuka ngithethe yangisuke ebhantshini usebhantshini manje ebhantshini nje ngiyafika ngisuke enkantolo ikahle mangisuka enkantolo ngihamba nabanye abangasizona isebenzi mengihamba nabangasizona isebenzi ngithi mangifika ekumbakumbeni sigibele ikumbakumba event basambisa kuphi ejele lapha soqo audit mangifika khona ilapho ngisisegibele ikumbakumba sengigwetshiwe ngiyabamba ukuthi ukuyazini umqondo vele usuvulekile sengiyabamba ukuthi yazini uyisebenzi bezenza kanje ngakabi isebenzi futhi nami umqondo vele sengibambile umqondo seemasha sejele mfethu yazini la futhi ukuze ngiphefumule fanele ngisebenze iqoqosho lensusha sibe ngisebenza kahle uchopho la kahle sibe ngisebenza inceke mina ngisebenza ngesubmarine submarine yami nje bangiqambe igama usubmarine ngoba manje kahle nguvithi sho ukuthi ngiyakwazi ukuthi ungiconvince umuntu ngiyakwazi isebenzi mayixabele futhi ngikwazi ukuthi ngiyagoqa kahle ngigoqa ngishayisana silayini ngabe ngisebenza ngayo ngaphansi ebhedini shuthi nakhona mangena ngiyochaza bomkhawusha inombolo leyo ngiphani ngihle ngisuthi ngiphani Facebook WhatsApp Twitter it's okay yabo bese la mfethu uphethe imali sengiyasebenza phela manje ngithi inceke yaphela uthekwana manje nampela phela nami ngifuna abantu ohamba nabo sekukumba sikumba sibheke siyoqoqa orange manje sesisuka kuphi sesisuka manje enkantolo lo bese masifika lapha bekhipha imali aphethe vele ama grocery inani mama baba befikile mina vele ekhaya ngafika ngamuntu sebefikile ke bona ke abantu bakuphethe ogwayi baphethe yonke into inani yabo abathi inombolo esha iphethe la shuthi nakhona abasugetshe malume shuthi lapha ukuhamba ngendlela mina ngoba ngisebenzi wena nje kubeka ikwesa kukosa sami wena kahle ezakho zogcwala kimi yangibamba bese iphethe ebegethisa ebenginika ogwayi ngibe ngibaqoqa bonke ogwayi baphethe 200 nomunye uphethe imali uphethe ukuthi una iPhone letha iPhone ngenyusa yabo umuthi iPhone una iPhone yabo sengikwazi nje nokunyusa yabo ukunyusa awukufunde ukunyusa awufunda stocksini ukunyusa ngifunda stocksini ngiyohlala ungakufundi ukunyusa ngoba sekuphoqa omalume bathe ufawugcwasa ukuyisebenza okanye nawo manje umuthi inombolo oyishaya bebethe omalume enyusa kumele unyusa bekhande ngefoni bekhande uyinyusa uyifaka ifoni ngoba le phone imiya lahle konje bayithola obaba seyikhomba ku and futhi uzoyikhokha ifoni uyikhokha ngani ngithi mangifika la ngibe ngibathatha ifoni ngibe ngibaphezulu imali abanye ogwayi ngendlela right nesinye isebenzi futhi omnye umfethu ongasiyintanga ngami ongale ngapheshe yaba sebesiya naye ebegoqela abanye laba abantu bakhe naye ezakhe abantu bakhe ezakhe impatho ebeshamisa phana naye ngibona abagoqola yena abagoqa yabo sengithi la lo sebenza ngayo
sengiphethe ogwayi la sengiphethe imali la ngiphethe ifoni la should nakhona azini anginawo la enogcwele ukuthi kahle ngoba ngiyalapha ebhantshini ifoni uzohamba kanjani yabo la into ifoni ukuthi ngiyinyuse anginayo indlela ifoni ukuthi ngiyinyuse ejele angakazi ukuthi kwenzakalani wena nje kwamanje usasebenza usekugumba ngisimanga sogqoka audit ngisa reception ayibe ngene kumba ekhona lapha ejele bengena ngizinyabuka ingcinga ukuthi mina sengiyumhlaba manje na ngiyabona ngiza negazi lashina ngibona orange ngaphandle baphephezela emawindini bashama khwela abashanga phela bayibona kumba banayo inombolo ukuthi hayi khona impiso kanye amaselesela afika la sizohodla la ngaphela yonke indawo kumele ohleze kudliwa nje umuyinunu uhleze uyiphethe lezi zinto lezi wena lezi siphethe lezi disabela na phela ngisebenze nginamba plate phela phela enqofa ngawo magumba amanomhlaba nayi inombolo enqofa ngayo nawo 6 kuphela engimngawo ngimodidi nje kuphela ukuze phela ngiphefumule ayi mina ngithatha lo 6 lo mangena mangifela reception ubumnyango uyivuleke emnyango sihamba nephoyisa lapha lezi zinto uyiphethe kanjani lezi ugwayi phela abanankinga nayo ejele yabo ifoni ngiyifake nje la phansi ecathuleni yabo ngiyifake nje kahle le foni ngoba ngiyiphethe upopopo anginankinga noma usungathi uqwile kodwa sengibheke ukuthi uma le mpahla la ngeke ingene nayo izohamba futhi iyobhalisa le nombolo mase sengihlehla nanga ngoba sengishayeleliwe ngale nombolo kaCaptain uCaptain iwona umxhumanisi yabo ifoni unomxhumanisi ungahlahla futhi wona usebenza ngale inombolo ukuthi ushayisa le nombolo oyishaya ngazo ithini fa kubona uCaptain enkambini ngamaphuzu kuzobonkolane eshaya ngabo bazoshayisa ngokushayisa shuthi lapho ke ngihlahla ngithi ngiyafica bengifica umpetho wangakithi enseleni nompetho wala eDlangezo sengambona vele before reception makuthiwa lapha kunomama lapha abaphatha bek kwathiwa sifoleni ngiyatatazela ngisebenzi kodwa kukhona lokho ukuthi phela uzohlangana nabanye abantu inombolo ngikuyazi yonke awazi lapho ukuthi uzofika ukhambe kanjani inombolo inhle imbi ngoba uqobola ngisho ungasathandi akukho ukuthi mina hayi manje ngiyacela bosami ukuthi ubuyele emuva ngoba uyithathile nje uyithathile alisekho lokubuyela emuva ithi futhi kumele uyifithi ngoba ngiye nje lapha fanele ngibaphamise o7 ngibaphamise o6 kumele ngibaphamise o6 ngibatshela ukuthi ezinye zazo seyifikile la ngubani mina ngisho inamba plate yami engishayele ngayo abantu singiziphe kaThekwani ngapha kasebuilding ngithi ngibamba ithi lapha ithi lo line fengifike ngibagcwalisele mebenzele uba osekangaka sengiyabavulela sami ispectro sami lezi zinto oyiphethe nawe phambili khona osayo uyobanika lezi zinto lo uyobathola khona lapha ngaphakathi ebhantshini khona wafika wabanika lezi zinto lezi uyiphucela abantu laba lotho ngimi ngiqhoboshe ile ntsushu uline mina engisebenza nazo anginazi ifanele zami mina number 1 number 2 kuphela mina ngekho number 1 ngeke futhi number 2 impela zami shuthi kahle inyama ngeqhoboshe la entsushu shuthi bonke ulayini mina abashayisa ngiyakwazi ukuphenduka ngibe izimfanele kubantu ngisho ntanga bami mina bengikwazi ukubafroda ngisenze imfanelo zabo ngoba ngime iqhoboshe entsushu ngintshayelo kubaleka intshayelo kuyazi uba usontanga bakho balele ingesiso ithi lapho wena bobashayisa kumalini bambele into ocabanga shuthi lapha kahle ukuthi uyabagijima uyacela ukuthi kumenza okay akubuyi ukuthi azenzela usayike ngaphandle shuthi kahle ngoba mina vele yabamba usashuthi nakhona abayishayisa ene kahle yabo shuthi nakhona ino amaphethe ugcwele domanda ugcwele kahle telefone nginample ngisasephumelana ngiyakwazi ukubamba ngaye emashi ngiyakwazi ukubamba futhi ngazi insabelo ukuthi Facebook amadoda lona no hey lo futhi ishayisena no futhi layithini yabo shuthi laphana bengade mina ngifika ngificela umfethu owangithi kuthiwa umfethu la ngisamoshana igama mina ngifika lapha mfethu umfethu imkhazi nakhona magazine umphethe ifoni ngithi ngivele kumnyango lawo mama babhalisa abanye la ejele umungena ke uyisiboshwe uyafola awumi umungena ejele angena sengithami uyafola nje uyafola yonke into ezayifola bese impahla zakho bele bekhuthuza sengithe yazi ningi nenani ngizongena nendlini lapha angifuni wedwa ngingabatshela amaphoyisa ukuthi mina ngithathe impahla zenu ngoba kuyicala lokuthi mina ngithathe impahla zabanye abantu beboshela ogwayi babo ngibenza abami kodwa nokuthi ngikruka mina sengibamashela ngokucabanga phela ngiyasebenza lo angisenginalo ithuluzi ithuluzi lami ngisebenza ngalo ngisebenza ngayo uthayi lo engisebenzisayo futhi isebenzi awuphamisela la ichayi grey ziyongena ezakho sasokuphila siyabamba ukuthi imfethu umhlo olayile abamhlophe bagcwala ku bese nizawuqe wash
ngimngalento yabo shuthi labo line abasabela nami mengangaka imfanelo zami icishe oqala noma icishe esibili imini imfanelo angiphathele ugwayi hayi angiphathele ugwayi ngisho imali ngifuna ngiphathelwa mina angikhuphuli umuntu mina ngisifane mina iqobo mina ngiyakwazi uqasha isisebenzi mina ngisenze sibe isisebenzi mina ngasikhandela untanga wami kodwa abanye abafethu bashaya inombolo zamagetsi ngiyekwazi ukuyikhandela ontanga babo kodwa mina ngiyikhandela intanga wami futhi ngiyakwazi ukuyiqoqa ukuyele sokuqhamuka imfanelo zami usufika sase sekuphi ukuthi wena ukwazi ukutshela isebenzi ukuthi wena uze imfanelo bese ngiyama ngoba ngulethela phela umbhalo no ngiyakuthola ke mfowethu shuthi the time usufikile lapha ngaphakathi yes ufika nje ebhantshini la wafika khona bakhona ontanga yakho wafika ababa bebakhulu kunawe noma wafika kuyiseli angekho amagunya angaphe kwakho ngokwenombolo sengathi mangifika ngafica bekhona ontanga bami yes ezami imfanelo zami zingekho zikhona ezinye imfanelo abo lapha koko deep level othugama yabo sikhona kodwa ngokuthi mina angihlangani vele nabo mina ngoba ngishisa mingekho icishe oqala noma icishe esibili angeke iqhabuka umuntu ethi wena izifanelo onginika ugwayi inani ngoba uyakhuphula vele ungiyisosha ulayini onke into oyisebenzakho uyogqoma uwenzela yena izifanelo manje mina ngimngosisintu ubani utshitshela ukuthi mina ngiphethe ugwayi fe ngunike wena ngamuphi ulayini wena lesibindi esingaka sokwazi ukulokhuzana usitshelwe lo yamuntu loyo odibane naye the time ugwetshwa yes lo sokutshela ukuthi ke manje ekunikeza lamandla lawo ukuthi ke hayi lamandla a wrong wathi wathola hayi la wrong and futhi vele lana mama ngifika la ngiyabafica abanye untanga bami abasukwamanye amanje uyathola ukuthi lento iyangena noma ngibuye ngisale kancane ngoba phela kuyasho ukuthi phela lapha ngathi mangifika ngafica iyabafana abancane abashaya inyaka mina lento engangizela hlatha ngangivakashile angiyoba qedela ukudla nje okanye ngazi ngoba eqhubeka isikhathi ngazi ngangiyokwenzani kodwa into engiyiboshele mina ke fana ukuthi iqale ngendlela abafethu bashaya 65 years bashaya 100 years bashaya iminyaka engempela ukuthi mekhomplethe ithikithi lakhe uvese uqamba manga ukuthi umuntu urelaxile ukhulekile untanga wakho sehambile amagumbi kubalekile futhi ukuhamba amagumbi amajele uthi wezama imijele okulejele uyafunda okuningi yabo uyitshela and futhi lapho kufike khona ongamagunya mina ngabe nenhlahla ngoba ngathi mangifika lapho engifika khona ngasebenza reception ngathi ngifika ke lana asereception ngaye uline ngathayi angithi mina ngifull discipline ngiprivate lamashumi amabili nosikisi ithini ifenhle nje ngiqondile ngaso ngesikhathi ngifull discipline nje yabo lonto ngigezile ngiclean ngidle right futhi ngiqondile kuseni imintambama ngiwazi futhi time wami ogeza ukuthi mina imidya kuwa ngo4 fanele ngiyogcwala eshaweni ukuze ubaba ethi uphakamisa itshelo okanye ubaba elivula thola ukuthi manje mina ngifull discipline laba fethu mengihamba nabo la mfowethu mangifika la anginendaba nabo lo laba engihamba nabo endlini laba sengibathethele ogwayi wabo ifoni ngihlahla ngayishiya kumkhaya wami ngithi mina mangifika reception ngambona wangishela amasana sengifolile ngamnika ifoni wathi umkhaya wami unginika umsiko lapha ingoba zasejele ejunge kahle ayithi umufika ngathi ushayisa uqoka ingoba uwaphi ishithi elikhulu icathulo enkulu iblue elikhulu ayinika ifoni wangisebenzela izinto wangisebenzela insango bangibhema insango ngisebenzela insango ugwayi vele inganginawo ngase ngimtshela ke mfethu nakhona ukuthi khona okusalile mina nawe engidinga usuyangisiza le mfowethu laba fethu singene ngaphakathi besiningi impahla ke sengimnikile ifoni nona ngishophe la ngaphakathi ngena ngaphakathi ikumasele ke manje lapha kunezindlu zinezindlu ngiyamtshela ukuthi laba fethu laba engithe khona ugwayi baba uma kuthi ufuna ugwayi uzoza kumali usengomali maphela manje mina uzoza kimi uyocela kimi ugwayi uma ukuthi kunesebenzi lapha isebenzi ezinye khona sesafika nje imisebenzi sisatshela ukuthi la lo muntu umfakelana ubaba uthi umphucu ugwayi ngithi umuntu lakanaphi wena ngoba la mangisebenza ulayini wami ithini ithi mina mangishesha isiyalo ithi angisebenza ulayini wami ngisebenza engifunde lakho ngishaya inhleke angimama mfethu ulayi usho njalo nje ithi nje mase ngibone nje isiyalo ithini angisebenza uthi hayi
ngimshiye eshayisela umuntu wababa ngokuthi mina umuntu wababa vele usabela nami uqobo usabela nentsusho uqobo ithini ngoba nami ngumuntu ethi mina ngisebenza ngothaya yasengenzelani nami umnyanga uma ukuthi lona uthola ivisits ekwazi futhi cha lo malume uyaphila ngibe ngikhiphe ode 20 shuthi nakhona sengizobhema nonke shuthi ngoba ngene indlela ahlukahlukene sengenza ubuntu lapho sengibakhombisa kahle ukuthi nabo ukuthi bafuna bezisebenza izisebenzi ayifani akusizona isebenzi efuna ukugoqa bonke olayini isebenzi esibuye sikulume sibuye sikuphephethe uthi nami ubheka imali umphezulele ikodwa futhi manje imalume ayikhona ubhekile akufani noma imalume wave wangisela ugwayi wami imali yami wanginika ngisho ilusi ngoba ugwayi ejele ubalekile so sesiphetha nje kulolu daba mfowethu ngisacela ukuthi mfowethu ukubuza la ukuthi wena lento yenombolo uyibona ukuthi mhlambe iyinto eright ngaphakathi noma iyinto eright usungaphandle mhlambe ungathini kumuntu nje ngalento yokuthatha inombolo ayi bafowethu ngithi le nombolo i-right ngaphakathi ejele iyasiza kakhulu uyakwazi ukuyivikela gcina umuyisela inyama ejele kweziningi into ezenzakala ngoba ekhasiningi ngekuthola kancane ukuthi ushola ukulimala uma isebenza ejele kancane ukuthi uthathe into yakho uma usejele uhlezi ukhululekile wenza into osufuna ukuyenza ngesikhathi ofuna ngaso ntangabakho sengithi ke ngoba inombolo engishaya bese ngiphume ngaphandle nina abafisa bangaphandle nezingane encane youth ngiyacela abafethu ukuthi inombolo kahle kahle eminyango ayisebenzi kwanami uqobo inombolo sengifika eminyango angisebenzisi because bese ngibuka kahle bese ngifika eminyango baningi abantu bahlezi ngoba ngisuka ejele bese mfethu ngiphamsela lo6 kodwa ngokuthini mina ngishayelekile ngiyazazi lento lena kahle kahle abantu emphakathini bakubusa njengomuntu osikhothini njengomuntu baxwaya abakufaki oqala umuntu ejele emphakathini bakubukisa ngathi usigebengu abangazi icala lakho ukuthi uboshwe le inani abaningi baxwaya so ngisho ukuthi mfethu ngoba bexwaya nje abantu ithini ithweni ungaphamisi futhi nawo 6 ngoba vele balindele ukuthi umuntu usuke ejele phamso 6 inani 8 sengithi mina ngoba mina inombolo ngase ngiphume ejele ngayishiya khona ejele angisho ukuthi ngisebenzi kodwa ngiyisebenzisi eminyango because eminyango ngifuna ukuphila njengoba bonke abantu grade ngisho ukuthi mengibene ngiphosa inombolo into esomfana abancane ngifika lapha ekhaya malume sokunika imali sokunika ukuthi cifisa inombolo ithi mina angikwazi ukufundisa umuntu inombolo oqala ngabe ngidlala ngawo ngoba lento enzokunika yona ngabe ngiyakhohlisa angithandi ukukhohlisa ngelinye ilanga usukuthola lokho ngathi manje mina ngiganga ngawo inombolo mfethu ayisebenza eminyango mfethu mnganami shaya isikele mfethu umufunda mfethu akekho ukeve othakampile ophamisa inombolo osemnyango ubohlela wazi kahle ukuthi umephamisa inombolo osemnyango lo muntu inombolo isingayazi and futhi inombolo usukuyibuyisa ngabantu ekhanyisa kubantu ufuna abantu bexwaya ufuna abantu bangakusizi banginike uthando ngoba even wazi wakho inombolo kunomuntu ibhura ukuthi umufikile shaya iplug wazi wakho inombolo bese exoshe ngicela umngane wakho nzora umsusela ngoba manje uzongikhulumela indaba zenombolo angifuni inombolo siyaphuzela shaya ivibe so manje ukuba indaba inombolo nabantu abanye inombolo ngoba abaningi bahlukumezeka ngizwa yizo isebenzi ejele so wena uzokhuluma inombolo eminyango omnye umuntu uthi usamvela kubuyele sisithombe lesuthi ini futhi lo muntu lona ishuthi kahle kahle omunye wabo ngabangani bangihlukumeza labantu abaphamisa 6 ngisho ukuthi bafethu umuntu osemnyango please nami u6 ngawushiye ejele ngisithize sebenzi kodwa ngisebenzise lokho eminyango ngicela sibese bonke abantu umuntu eshayile isibani siphile sibe right kodwa nje inombolo ayikho right eminyango asingayiphakamisa inombolo eminyango nezingane encane zingafundi umqondo ophedayo igcine manje zazi ukuthi kahle kahle i-right inombolo kanti iyimbi igcine ingane lo mqondo omubi ngasafuna ukufunda isikole ngenxa inkinga ukuthi ifuna ukufana nomalume umzora uthi ngifuna ukuphamisa inombolo kanti inombolo ayisizi ayisebenzi eminyango isebenza endaweni yakhona bafowethu siyabonga kakhulu iyabeka lensizwa siyathemba ukuthi abantu bayezwa lapha emakhaya bafowethu indlela ebeka ngayo si-channel ehamba phambili umkhanya kude siyacela ukuthi ni subscribe niqhubeke nibukele ama video alandelayo siyabonga